Satsho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Isilo situsa iqhaza lamakhosi. Omaphoyisa uyazeseka kwelethenda. Kanti kukhulekele zokuphepha emzinyathi. Nina bendlula mithehla kwezindi ihlahla indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Isilo samabandla endlulwa mithi yamakhosi ke sithi ke likhulu iqhaza libanjwa ngamakhosi ukuthuthukisa umphakathi ngakho ke isizwe sakaSokhulu sinenhlanhla kuba ke nenkosi ekhathalela intuthuko. Indlulwa mithi yamakhosi bekhuluma kanjani kanti ke kuqhubeka umcimbi okugcotshwa ngokusemthethweni kwenkosi yesizwe sakaMthiyane kwaSokhulu inkosi uBuzayiphi Mthiyane. Ubuphumengo obuningi bawo umphakathi wakwaSokhulu, amakhosi, abantwana basendlunkulu, izintombi, amabutho kanye ke nabanye emcimbini wokugcotshwa kwenkosi yakwaSokhulu inkosi uBuzayiphi Mthiyane. Isilo samabandla bekuyisona besenza lo msebenzi. Sithi ke lokhu kuluphawu oluhle njengoba ukuhlala kwenkosi esihlalweni kusho ke intuthuko emphakathini. Ngubongele lo mphakathi kakhulu ngoba ukuhlala kwenkosi esihlalweni igcotshwe isizwe siyaphuma ekuhluphekeni inkosi ikwazi ukuthi isayinde izinto ilawule ibeke nezinduna kube nobulungiswa ekhaya. Namhlanje nje siyajabula siyisizwe samaZulu ukuthi namhlanje kuyakhanya lapha ekhaya. Uma kukhanye lapha ekhaya nesihlalo endlunkulu siyakhanya. Undunankulu kaZulu aphinda abe ungqongqoshe zokubusa bamsana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Thula Sizebuthelezi uthi ke kubalekile ukuthi ke isihlalo sobukhosi sihlonishe kungabi khona umdonsiswano wasesinkantolo. Yakhuleka kakhulu emndenini yamakhosi ukuthi uma inkosi siphakanyisiwe sonke silihloniphe lelo gama. Lokhu kudonsisana einkantolo akusibeki kahle njengesizwe samaZulu esifisayo ukuthi uma igama seliphakanyisiwe sonke sileseke silihloniphe. Kanti undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi uhalaliselele sisizwe sakwaSokhulu ngenkosi eyiqokiwe bona ke njengohulumeni bazokwenza konke okusemandleni njengoba benza nakwamanye amakhosi ngezinhlelo kwezentuthuko zikahulumeni. Sizohalalisela isinqumo senu. Siyayibophezela ekusebenzeni naloyo olithambo lenu nenimqokile. Inkosi yesizwe ingakhumbula ukuthi isibuko sesilo ngaso sonke isikhathi. Obuke yona yenze kahle phakathi kwesizwe uyotusa isilo nesihlalo. Sesiphethe isilo sincomeke kakhulu isizwe samaZulu. Wathi ke isizwe samaZulu saziwa kakhulu ngenhlonipho ngakho ke kumele sihloniphe amakhosi kuze ke umlando wamaZulu ungacimeki abantu kubehlele beziqhatha noma beziqhenya ngomlando wamaZulu. Qhambisa inhlonipho kakhulu kunamakhosi kunendlunkulu nezinduna ukuthi saziwa njengesizwe esihloniphayo ukuthi ngokuhlonipha kwethu bakhona ababuka lesi sigaba esikuso komabonakude kumanje. Asifisi ke ukuzwa kuthiwa kade khona ongasezwa khona lapha phakathi kwenu ngoba nonke ngoba nilani nibalekile niyangizwa. Ngalokho ke ngiyafisa ngiyakutusa ukuthi sihloniphane. Estabeni ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngiwaSokhulu. Ukhomishana amaphoyisa kuleli uJenene ufane Masemulu umile ekutheni ke akukho okungalungile akwenzile ngodaba oluthinta ke ithenda yegidi yanikeza inkampani kasomabhizinisi ebhekene nenqwaba yamacala kavusa uMuzikhet Mahlala. Ekhuluma ke nabezindaba eThekwini KwaZulu-Natal uMasemula uthi kawekho amacala abekwe wona kepha kuthunyelelwe nje amasamanisi ambizela enkantolo. Uphika eyokubekwa amacala ukhomishana wamaphoyisa kuleli uGeneral Fani Masemula ekhuluma nabezindaba eThekwini ucacise ukuthi ke usanikwe amasamanisi ambizela enkantolo nokuyinto ejwayelekile. Engaged with the president and with regard to
what you have seen. Yes, I've been served with a summons to appear in court. I'm not charged. So whoever would say I'm charged is wrong. I'm not charged. Anybody else can be given a summons, but on this date you must appear in court. So that is what I have. And there's nothing abnormal about that. It's a process that sometimes does happen. And with regard to what might be behind, I wouldn't know. I cannot for a moment believe that any agency of government can be weaponized against anybody. So I won't buy into that narrative, and I probably look at this process as a process that is being done. And from there, we'll see how the processes unfold as one go to appear in court. Kulindeleke uba uMasemola avele enkantolo ngo-April azophendula ngokunika kwenkampani kaMatlala ithenda ka-360 million wamarandi. Utshele abezindaba ukuthi ke akukho ongalungile akwenza. Yes, as far as if you ask me if I done anything wrong, no, I didn't do anything wrong. I cancelled the contract and I followed other processes, and that's how far I want to take it. uMasemola ubehambele KwaZulu-Natal ukuzohlangana nezinhlaka ezahlukene embuthweni wamaphoyisa ngenhloso yokuqiniseka ke ukuvuselelwa kwenkontileka yakhomishana wamaphoyisa kulesifundazwe. Uthi ke amagalelo akhe asizile ukunciphisa ubugebengu. It wasn't a light decision. There's a lot that has to be done, and we discussed with the Premier. We both agreed that it will be injustice to both the organization and the country. Of course, the people of KwaZulu-Natal, to lose someone like the caliber of Lieutenant General Mkhwanazi. The state has invested a lot in him, making him one of the most highly trained senior police officer in our ranks. Undunankulu wesifundazwe uphawule ngezinto eziseyinkinga odabeni lokulwa nobugebengu. Well, I think the level of gender-based violence is still high. Rape cases, they call it GPH. They call it GPH. The police, they call it GPH. We still need to tackle those kinds of crime. The rape cases are still problematic, but we understand as government of KwaZulu-Natal that those cases, because when you do the analysis, you'll find that they happen within the families, people in relationship or relatives. They also require engagement with the entire society. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuNtomkhona Mvo ngiseThekwini. Amaphoyisa ngaphansi kwesifunda uMzinyathi KwaZulu-Natal asingathi umkhuleko wezokuphepha njengoba kubhekwe kuma-holiday ePhasika. Ukhomishana wamaphoyisa kwesifunda uMzinyathi uJenene Francis Slambert uthi bazosebenza ngokuzikhandla ukulwisana nobugebengu kulesi sikhathi sama-holiday. Lo mkhuleko buhanjelwe ngamaphoyisa asuke endaweni ezahlukene ngaphansi kwalesi sifunda, kanti bebuhanjelwe edolobheni laseMgungundlovana eGreytown. Njengoba ngeviki elizayo kuzoqala ama-holiday ePhasika, amaphoyisa ngaphansi kwesifunda uMzinyathi asingathi umkhuleko wezokuphepha njengoba kubhekwe ukuba kuqinisekise ezokuphepha ngalesikhathi. Amaphoyisa kwesifunda athi lo mkhuleko ubalulekile njengoba bebheka ukuthi baqaphe ubugebengu ngayo yonke indlela. In a way where our people can be safe and enjoy the Easter weekend. We are joining forces with our CPF, our faith-based, our security companies, and to mention the best is that we are so confident and we are so happy as a district that our provincial commissioner has been reappointed for 5 years. So, and I can say our communities in Mzinyathi district, we are celebrating. So we are looking forward to a beautiful Easter weekend. We're going to be out in numbers. So thank you so much for all the support. Now when I was bese kuhlaliwe imhlangano ukuthi kothi kufika ama-Easter
uyobe usuyi-history. Kodwa ngoJehova esimthandazayo esimkhonzayo sikhona sisazoba khona. Sikhona sisazoba khona. Bazalwane kufanele ngabe uJehova siyambonga. Ngoba ukuhamba kwethu uhamba kwalento okuthiwa thin line. Amaphoyisa ayayazi into engikhuluma ngayo. Ukuthi kumina mukelekekani nikhululeke ningene endlini kaJehova nisikhulekise nakuyo le Great Town enjini. Mhlawumbe bekuyicebo likaJehova nokuthi kukhethwe iGreat Town ukuthi kuziwe kuyona. Bengawona umbono kaGeneral. Bekuwumbono kaNkulunkulu ukuthi kuziwe eGreat Town. Ukuthi kuzokhuleka kwekunyathelwe amadimoni akhona kule ndawo. Ngizothi kunina mukelekani ningene nikhuleke nisikhulekise nikhulekise na yonke idistrict yaseMzinyathi phela nikhulekise amaphoyisa onke aseMzantsi Afrika. Kuphinde kwadusa ukubaluleka kohlaka lwe-Community Policing Forum olusebenzisana kakhulu namaphoyisa. Lekela i-protection ikakhulukazi ku-SAPS nathi esisebenzisana namaphoyisa kanjalo nomphakathi yethu njengoba kuzoza ama-Easter ukuba baziphathe kahle bakhuseleke endleleni badrive babe safe bengaphuzi bashayele bephuzile. Efubaleke kakhulu emphakathini yethu ngoba iyona indlela elula yokuxhumanisa umphakathi namaphoyisa. Ikakhulukazi ke makunenkinga emphakathini yethu. Kubalula ukuthi baxhumane nathi basibikele inkinga zabo then thina sikwazi ukuzireporta emaphoyiseni. Lolu hlaka luphinde lwanxusa ukuba amaphoyisa asebenzisane kakhulu nalo nokubonakala emphakathini ukulwisana nobugebengu. Lokho ke kuyi-challenge kakhulu because sigcina sesisebenza sodwa CCPF and abaka understand kahle ukuthi yini kahle CCPF. So siyacela impela siyanxusa kakhulu ukuthi u-district commissioner wethu ayingenelele kakhulu ekutheni bekwazi ukuzivakashela indawo emphakathini yethu. Izindaba zenziwa KZN TV bikuThabani Maphumulo eMdlovana. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasa uqagula ukuthi ihlandla lesibili likamkhozi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi lizobe lineyiwombe eziningi ezokumhlasela kulisana ke nendlela alwa ngayo ubugebengu. uDokotela uShamasa uphawule kanjena kulandela ukuthi ke kuvuselelwe ngeminyaka emihlanu inkontileka kaNdonga. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasa ukuthi kufanele kushayelwe ihlombe uvuselelwe ngeminyaka emihlanu inkontileka kamkhozi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ebiphela kule nyanga. uShamasa uthi kuleli hlandla likaMkhwanazi kungenzeka azitholeke ehlaselwa kuliswana nendlela alwa nayo ngobugebengu. Uselelo kwale nkontileka yakhe kunikeza abantu baseNingizimu Afrika ithemba ukuthi khona ithemba lizoba khona. Noma ke manje ihlandla lakhe lesibili ke ese provincial commissioner mhlambe ke ngekusafana nehlandla lokuqala kodwa sekuzoba khona nabo ukuthi babhekwe ngoba phela khona nabantu abahlale njalo befuna ukubheka ukuthi yini esingayithola kuyena ukuze naye simthele ngamachaphazelo simbone sehudulelwe enkantolo ngoba uJesu kangakanani yena ngoba sezenza ungcwele kangaka sonke lesi sikhathi ihlandla lakhe lesibili lizoba nento enjalo ukuthi abantu lokho bemlandelela naye bebheka ukuthi uJesu ngempela lona noma uJudas Iscariot. Uvuselelo inkontileka kaMkhwanazi kumenyezelwe umkhuzi wamaphoyisa ozoloko ufana eMasemula emhlanganweni abenawo neziphathimandla zamaphoyisa kwaZulu-Natal kanye noNdunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli. uShamasa uthi kuvuselelwa inkontileka kaMkhwanazi behamba nencindezi yomphakathi. Vuselelwa kwenkontileka yokusebenza iminyaka emihlanu kuka Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kufanele kube into eshayelwe ihlombo ngoba bekunencindezi ngisho nakubo abaqashi bakhe ngisho bebengathanda ukuthi ivuselelwe inkontileka yakhe bekunencindezi ngikhumbula kuphela evela ngomhla ka6 July inyakenye emva kwalokho kwaba nemvunga nokuvungama kumphakathi ukuthi nathinta uMkhwanazi nizobona eningakubonanga ngomhla ka21 July 22 ngoJuly 2021 manje kuyabona ukuthi ukuqashwa kwakhe njengamanje ngisho bekuthiwa akekho bengakufuni bekunencindezi yomphakathi bekuzawusuka ishingishana impela bethi akaqashwa abuyiselwe akabuyiselwa ngani. Masemula unxuse iziphathimandla zamaphoyisa ukuba zimeseke uMkhwanazi ukuze aqhube umsebenzi wakhe ngempumelelo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Asithi ishelele itolene nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Isilo situsa iqhaza lamakhosi.
Amaphoyisa uyazeseka kwelethenda. Kanti kukhulekele zokuphepha emzinyathi. Unina womntwana asesikhaleni enyakatho likaMthaniya wahlukunyezwa ngabanye abafundi uPromise Mbatha uthi ukhathazekile ngendlela umseshi wecala asingethe ngayo lolu daba. Umthiya uthi umseshi wecala akabazisi imininingwane efanele kulandela ukuthi namuhla bebazi ukuthi icala lizongena enkantolo nokuthi uma ngabe befika khona kwathiwa kalikho leli cala uthi usesola ngathi kulo mseshi useyazenzela nje. Lona ke ngumama womntwana okwasabalala ividiyo kamakhalekhukhwini imveza ke eshawa ngabanye abantwana ngaphandle kwesikole izipho zonke high ematshane empangeni. Unina womntwana uthi ngemuva kube sevule icala umseshi wecala wesemtshela ukuthi ke icala lizongena enkantolo mhla zingama-26 kuMarch okuwulwesine lwangesonto eledlule, kodwa ke wathi umefika enkantolo kwathiwa lihlehlile leli cala lihlehlele umsombuluko lona wo namhlanje, kodwa ke nanamuhla wangabachazela lutho, kodwa ke bathola ukuthi ke futhi namhlanje alikho leli cala alikaze lize lingene enkantolo. Umama ke womntwana uthi ke lokhu kuyabadida njengoba ke umseshi engabachazeli lutho. Angempela sakwenza lokho namhlanje. Sathi sesifikile enkantolo samfonela, wasasimlindi. Samlinda wasibingelela, wasasimlandele. Sahamba naye, sakuduza sasophumela ngale ngaphandle. Mengabe sesingenile lapha phakathi usisi useyasho ukuthi ingane uzoyeluleka ngoba fanele iye enkantolo. Hayi, ngabe nankinga ingane ingene kuyena akhulume nengane ngendlela akhulume ngayo because mina bengingekho. Mese yangibiza mese qedile ukukhuluma nengane mese ngiyangena mese senane icala linini ngithi mina ngazi ukuthi icala linamhlanje esinayi uthe umseshi mese niqedile la kumina nigoduke nekhaya ngathi mina ngikwazi lokho mina ngazi ukuthi icala linamhlanje ngamfonela umseshi wangikhulumela into engingayizwa nje into angikhulumela yona ngizwa ngikwazi ngisho ukuyichaza ukuthi ithini ngoba ngimbuzile ukuthi iyona ndlela asebenzisana ngayo nabantu bakhe le ukuthi umuntu engama-updates ukuthi umuntu amtshele ukuthi enkantolo usuku uzokwenzani ngoba thina wasitshela ukuthi icala nangendlela ke leli icala eliqhubeka ngayo. Uthi ke kunenezela ekuhlukumezeni okuthole ngomntana wakhe, uthi ke ufuna kwenzeke ubulungiswa. Lento kwanami iyangihlukumeza nje ingane yami ihlukumezekile manje angazi noma kudlalwa ngami noma kwenziwa njengamanje ngoba ekugcineni kosuku mina ngifuna ubulungiswa, ngifuna ukuthi ingane yami ibe right, ibone nazo lezi ingane eziboshwa khona nayo izokhululeka emoyeni wayo ngoba ifaka kuma social media iyatrenda wonke umhlaba ingane yami kwayona nje ayikho right ine stress nawe nje ngikuthanda mengathi uyatrenda wonke umhlaba abantu bebukisa ngawe bekushaya. So angi-understand mengabe ngiyemaphoyiseni ekugcineni kosuku kube yibona abasesha bangipampisayo njengamanje because angisazi ukuthi khona kuphi kufanele ngikwenze njengamanje. Utho kumdida kakhulu ke ukuthi uyena osephenduke umuntu oqamba amanga njengoba ke umseshi ethi yena uyamnika zonke izinto noma imininingwane akumele ayazi ngaleli cala. Kunye kokungixakayo uma ngabe sebekhuluma naye laba bayindaba uthi angeke akwazi ukukhuluma nabo abachazeli uzothi mina ngazi yonke into ubengitshelile mina ukuthi akufanele ngize la enkantolo akusilona icala eshe bekhuluma iphutha ngisho abantu ababesenkantolo engwelezani ifoni ngangifake kula speaker wathi icala lihlehlele umsombuluko lo wanamhlanje. Ugogo womntwana uthi kena nombani ongakwazi ukubalekelela ngoba lokho ke sekubashiye benemibuzo eminingi ukuthi ngempela buzokwenzeka yini ubulungiswa. Phela sesinenkinga enkulu njengamanje asisazi ukuthi kuphi ena okwenzekayo. Uma kuthiwa size enkantolo siyeza, kuthiwa siye engwelezane siyaye. Mase sisengwelezane kuthiwa icala selingomsombuluko. Uma ngabe sifika la enkantolo seyishintshile futhi lento icala selisempangeni alisekho engwelezane. Kahle asazi kahle manje njengamanje ukuthi yena kwenzekani. Esindabanikeza 1KZN TV ngingusemkeliswe Nqulunga ngisempangeni. Inhlangano yabafundisi iDukuduku Executive Ministers Fraternal isingatheka inkonzo bekuhlose ngayo ukukhulekela ukuncipha kwezingozi zomgwaqo ngama-holiday ePhasika. Unobhalo lenhlangano uJames Moyo ukhuza abashayeli nabagibeli ngokungena emgwaqeni bedla amanzi ampontshwana nokuyinto akholwa ukuthi ke imbangela enkulu ke ingozi zePhasika. Inhlangano yabafundisi iDukuduku Executive Ministers Fraternal ibambe ukukhulela ngoqo umkhuleko ngenhloso yokuzokhulekela ukwehla kwesibalo sezingozi emaholidini ePhasika. Cha into esihlanganele isizathu esikhulu ukuhlanganela ukuthi sikhulekele ingozi zePhasika because sibone kakhulu
uma kusuke kuyilezi insuku zephasika kulezi khazi zephasika sizwa kuneyingozi ezenzeka imigwaqo kuphi nakuphi uzwe kuthiwa abantu babhubhile amateksi aginqa abantu uzwe kuthiwa izingozi zephasika so sila namhlanje esithabathabeni ukuzokhuleka sikhulekela nje iSouth Africa yonke emgwaqeni ukuthi ingozi zomgwaqo manje sekwanele sizokhulekela nje ingozi ukuthi sekwanele ngazo. Lenhlangano ithi lo mkhuleko ngokunxusa nokuqwashisa umphakathi ngezingozi kulesikhathi samaholide nokuyinto edlangile kulesifundazwe. uNkulunkulu akangenelele ngoba siyakubuka sokuningi okwenzakela emgwaqeni. Sibonile ingozi zenzeka khona la ku R168 ku N2 ingozi eningi bezenzeka. So sibuka naseyibandla ukuthi kanti konakele kuphi. Sizomema ke uNkulunkulu sizomnxusa uNkulunkulu ukuthi akanje avikele ingozi ingabibikho. Especially siyakuphasika nje seshilo umpostoli siyakuphasika kuningi abantu bazabe bemuva beya enkonzweni. So sithi manje uNkulunkulu siyamnxusa silibandla ngoba is part of our responsibility njengebandla ukuthi sibe ngamanxusa simele sime phana nendawo sesikwazi ukumela abantu sibanxusele kuNkulunkulu uNkulunkulu makangenelele nengozi nje zinciphe emgwaqeni. Ikakhulu nje uEaster lo siyacela uNkulunkulu akafika vakashela abantu bakhe kube khona lesi ama accident ingabibikho lokho sikukhulekela siyibandla. Unobhala lenhlangano uxwese abashayeli nabagibeli ngobungozi bokusebenzisa izithuthi ekubeni bedla amanzi amponjwana. Ngizokuthi ke kubagibeli kulesi sikhathi ake benciphe ezophuzo. Nje uphuzo yilona oludala ingozi kakhulu. Ake beme nje kulesi sikhathi bebheke kuNkulunkulu, beke kuNkulunkulu, benxusa uNkulunkulu bemcela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kangenelele ngoba uma siphuza yazi umuntu ophuzileyo kuningi okwenzakalako. So siyacela nje abagibeli nabadriver bethu abanciphe ophuzweni nedakamsweni ukuze kube neless ama accident emgwaqeni ngoba utshwala ibona udala kakhulu ingozi. So ilokho sikunxusayo kuba driver bethu nabagibeli beme nje utshwaleni ukuze ingozi zinciphe. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise Richards Bay. Ake siphinde sithi ishelele idolone nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonga siphinde silamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Isilo situsa iqhaza lamakhosi. Amaphoyisa uyazeseka kwelethenda. Kanti kukhulekele zokuphepha emzinyathi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.14 kwidola laseMelika, libe ngu-22.70 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.70 kwi-euro yase-Europe, kuthi intengo yegolide yona ngu-$4,526.48 ounce, bese kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu-$112.57 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uvezwa kezemidlalo njengenye yezindlela zokulisana nobugebengu kanye nodlame ngenkathi ke kuqhubeka umqhudelwano webhola kaNobhutshuzwayo eDandi enhlaneni kaMthaniya ngaphansi kohlelo luthe zemidlalo ekulweni nobugebengu phecelezi Sports Against Crime obuhlelo kwiJB Mchunu Foundation ebambisene namaphoyisa esifunda umzinyathi. Umchunu uthi kuyisifiso sabo kokuthuthukisa intsha nokunciphisa izinga lokusetshenziswa kwezidakamizwa. Ujabulisa Mchunu weJB Foundation uthi lokhu kuyingxenye yokuqoqa intsha. Namhlanje sihlanganisa abantu abasha CJP Mchunu Foundation ukwenza iSports Against Crime ngenhloso yokuthi sifisa ukulwisana nabo bonke ubugebengu obukhona kanye nokusetshenziswa kwedakamizwa abantu abasha. Ukhumbule ukuthi abantu abasha bagcina bezithola into njengalezi inxa yenhlupheko, inxa yokushoda kwamathuba omsebenzi, inxa yokushoda kwamaphaki, inxa yokushoda kwezinto abangazenza bezikhiphe busy ngazo emphakathini. So sifuna ukuzo engage nabo inemena yokuthi sithole ukuthi iziphi indlela ezilula noma izinto bona abazifisayo ezingabenza ukuthi bebe busy empilweni. Siyafisa nabo ukuthi kusasa bebe abaholi bezwe, beba abaphathi bezwe ngoba kakhulukazi sithembe bona ngoba njoba siyintsha nje abantu abadala sebengihamba noma ngayinini lelizwe mele libuzwe ithina, so sine responsibility yokuthi sikhulisaneni. Uqhubeka ngokuthi basazoqhubeka nokwenza lokhu njengoba bebe baningi abaveza uthando lebhola. Sike lento esiyenzayo njoba sesiqalile ke sizoyiqhubeka
akusinto ezophela manje okulandela la kuzoba into enkulu kakhulu ngoba ngiyahlela ukuthi ingcono ngibeke inkomo ngoba kukhomba ukuthi baningi abathanda ibhola nabafuna ukudlala ibhola and okuhle kakhulu kunemndeni over 40 ezobenefita ngama-food parcel usuku namhlanje ukuthi beyaledlile ngoba ngiyaqonda ukuthi labadlali labasuka khona emakhaya basuka kubona isimo sinjani ekubeni nabo besaqhubeka besafuna imisebenzi besacinga sithe cha usuku namhlanje akube khona izinto abazobuye nazo emakhaya ukuthi kulale kudliwe njenge-JP Mchunu ebonelelayo nefisayo ukuthi sonke siphile impilo efanayo. Kanti uGeneral wamaphoyisa kwisifunda uMzinyathi uGeneral Slambert uthi izinhlangano ezifana neJB Mchunu Foundation ziyalekelela kakhulu ukunciphisa ubugebengu. It's an initiative like this where the community foundations come with us and build this partnership with us, and then we can lessen the crime in our district. I must say there has been a reduction of crime in our district, and I must say that we want to thank the JB Foundation because he is a young man. He will also be able to influence the young boys to stay away from crime, but not just drugs. Uphinde wagcizelela ukuba bafisa ukuba kunciphe ukuhlukunyezwa kwabesifazane. The issue of gender-based violence is something that it pains your heart, because I am speaking from a point where I have been a victim of gender-based violence, you know, and your life is just never the same again, as much as you want to try. And that is a problem that we have with gender-based violence. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisedandi. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyanena bakaqamba lankomo zelahlekele zodliwa umdlebo kaSoshangane kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba ziyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile